ugqoka kanje ubungagqoki kanje wena yayizo lonto lo so sesifundise singathola ukuthi mhlawumbe into edala ukuthi ugqoke kanje manje yini isiphi isizathu ngeke bhuti ngeke yabo nje endlela onigqoka ngayo angazi ngizothina kodwa nje ayikho into engishintshisile like ukuthi ke mina vele ubumnandi ngiyazithandela ne-fashion ngiyahambisana nayo. Mngani siseThekwini lana phela. siseThekwini mngani. Esontweni ngicela nikuya. Angiphuzi utshwala mngani ngiyabhlehlisa. Angiphuzi nje ngiyabhlehlisa. Hayibo awumeke ntombi mawuthi uyabhlehlisa usho ukuthi uyaphuza nje lokho. Ngiyabuthinta mase ngiyabhlehlisa. Emakhaya bungaphuzi nje. And ubhuti ngize kuthiwa amatafuleni uyena suke phezulu kwawo. Ukuthi uqina ngikwazi. Akhona yini kodwa akhona? Angazi ngizothini mngani. Ukhulumela yonke into engiyiyona. Awucacisi imake awucacisi mngani. Ufunani vele mina? Ufunani? Nganami. Sanibonani bakwethu, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza into emnandi kakhulu. Siza abangani ukuthi bakwazi bahlale phansi balungise inkinga zabo egameni lomngani. So nawe makuthi uhleli lapha ekhaya unethemba lokubhalela ishow nokuthi uyahalela nje ukuthi usibhalele kulula kakhulu. Ungakwazi ukuthi usibhalele ku-email yethu umjoloshow@gmail.com. Ngiphinde umjoloshow@gmail.com. Then emva kwalokho sobe sikwazi ukuthi sihlale phe kodaba lakho. Kodwa kwamanje akwanenze lento esijabulisa kakhulu. Nisilike, nicommente, nishare, nenze noma yini ezokwenza thina ukuthi sibe la silokhu sinilethela nje ishow emva kweshow. Ningakhohlwa bafethu, ningaphinde ukuthi khona lento encane nje lapha ezansi kunina lapha ebhala ukuthi thanks. Yabo ku thanks ningasipostela something nje mawulipressa lelo button nizobe selikutshela ukuthi wenzani. Emva kwalokho nizobe sinisipostela lo shukela loyo sikwazi ukuthi sibe nezimali nathi sikwazi ukuthi sisize labantu ekumele sibasize. Kodwa engizokusho kwamanje, yebo bafethu, abangani bayinkinga. Yeyiba inkinga makuthi ufuna ukwazi ukuthi ngikhuluma ngani, hamba nami ngihambe nawe bafethu. Masikhali siphinde sinamukele bafethu, nisahleli nathi kamnandi kakhulu la ekhaya kwishow yethu esibiza ngokuthi Abangani Bethu. So njengamanje sengihleli nalo mngani ukuyena uthe yazini ngicela ukunibhalela namhlanje. So ngeke ngisanimoshela kakhulu isikhathi sami senu, ngizovele ngiyise kuyena umngani wethu ukuthi asitshele ukuthi waye la ekhaya namhlanje. My sister? Yebo bhuti njani? Ngiyaphila khambani? Siyaphila nathi. Yes mama. So ngizocela ukuthi utshela ababukeli ukuthi sihleli nobani wakwabani. Igama lami nguZinhle wakambonambi. Ngiqhamuka le show kodwa ngihlala la eThekwini. Ngokuthi phela ngiyafunda. Oh right. Manje ngijabula kakhulu mama. Ngizocela ukuthi ke usitshele ukuthi waye uvakashela. Oh nginibhalelile because ngifuna ngifuna ukukhuluma nomngani wami uAkhona. Like indlela seshintshe ngakhona ayingiphathi kahle. Kunomngani wakhe lo kuthiwa uZinhle akekho right. Akekho right. Wakhona ufike lana washintsha indlela yokugqoka, akasasonti. Abona nase esikoleni usalele emuva. Manje ngifuna ukukhuluma naye ngizama ukuthi ashintshe le ndlela le. Noma ngamiya umngani wakhe because uyena phela umuntu oyi-bad influencer lana. Manje ngakho ke nginibhalelile. Xa mhlawumbe niyakhona ngisize. Alright mama, ngikuzwa kahle. Awungichazele la umuntu ngoba ubhalile la umuntu ofuna ukukhuluma naye uba uAkhona noma uZinhle? uAkhona. So awungichazela i-relationship yakho noAkhona ukuthi nazana kanjani nisukaphi nanokuthi sithole nje ukuthi kahle kahle sikhuluma ngomuntu kanjani. Okay, uAkhona umngani wami omkhulu sisuka naye le emakhaya. Oh yeah. Kufanele sisingosisi nje kahle kahle. Ngoba nasekhaya bamazi futhi ingane right kahle kahle ngibeka kanjalo. Ingane right kakhulu. Ekade sazana sukela le e-primary safunda ndawonye until high school njengamanje sifunda endaweni eyodwa futhi yabona ukuthi uNkulunkulu nathi. Kodwa indlela seyiyo nje ayingiphathi kahle. Okay. So into edala ukuthi ubhalele la ekhaya kakhulu ufuna ukuthi uAkhona ashintshe indlela zakhe zokuphila abuyele kule mpilo yena ebeniyiphila nisuke emakhaya. Yebo. Ngifuna ukuthi nje ashintshe ayeke nomngani wakhe lo uZinhle. Oh yeah. Bilokho kuphela nje. Lokho kuphela. No kuyazwakala ke mama. So makuthi uyafika la akhona ke akafisi ukuthi enze lento wena uyifisa ukuthi yenzeke kuzomiswa kanjani nje ngodouble kanjani. Angeke ngize ngimiyeke uAkhona. Lokho nje engakusho. Angeke ngize ngimiyeke ngizomlwela until aze abe umuntu oright ngoba ngicabangela ikusasa lakhe kukho yonke lento le. Uyingane ehlakaniphile kodwa njengamanje uzovela kube sengathi nje ingane engahlakaniphanga abuyele ekhaya engaphethe lutho. Ngithe mase sengathi mina umuntu omubi engakhona ukuthi ngimlungise emaphetheni akhe. Ngoba mina ngiyiphethe kahle nesikoleni ngiright yonke into. Alright. No kuyazwakala kakhulu.
Sibonga kakhulu nokuthi usibhalela. Yebo. Vele thina usizo lethu ukuthi kufanele size abantu abafana nani abafuna ukubona ukuthi impilo iye phambili. Ungakhona uzinane sheshe naphendula. Sinjalo ke ntombi ave siphendula. Yebo. Yes. Bafowethu sesizwile ingane ayikhali ngento eziningi. Ikhala ngekusasa lamngani wayo obizwa ngokuthi uAkhona. So akhona ke sikwazile ukuthi simthole ukhona la sizombiza naye ezochaza iside lakhe le story. Sibone ukuthi ngabe uyasizakala yini ukuthi abuyise impilo yakhe iye phambili. So bafethu angabe ngisasimosha isikhathi senu. Asibize uAkhona. Siswami njani? Ngiyaphila futhi njani? Ngiyaphila. Ngizocela uchazele abantu umuntu osibukayo njengamanje ukuthi ngihleli nobani wakwabani. Okay, igama ngu-Akhona isibongo ngowasithola. Oh Masithole. Yeah. Siyakwamukela ke Masithole ku show. So ngizocela ukuthi kubuza nje ukuthi lo muntu engihleli naye ngabe uyamazi. Yebo futhi ngiyamazi. Okay, engimazini kwakho umazi kanjani? Best friend wami like nje ngathi u-plus sister wami actually ngingasho na kanjalo. Oh no, into enhle leyo. Kusho ukuthi ngihleli nabantu aba-right kakhulu. Yebo. So u-blood sister wakho ke mfethu khona udaba afuna ukudlulisa kuwena. So ngizodedela yena ukuthi athi ukunabela kancane because mina usethe ukungikhanyisela so ngiyalwazi kodwa sengifuna ukuthi nawe ulwazi ukuthi kahle kahle ubizele la ekhaya. Alright? Yebo futhi Okay, ngiyakuzwa. cool. Nangumngani mfethu kuyena. Yebo, mngani wami Akhona. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda kithi. Mina nawe sisuka kude kakhulu. Uyabo? Kodwa kunento engangiphathi kahle, yabo? Indlela lakho osushintshe ngakhona, indlela yokugqoka, izinto zenzayo, azingiphathi kahle and I think u-influence ukena lo zindlelo wakho. Lo mngani wakho lo useyigugu manje. Esithubeni nje ukuthi sifike la eThekwini. Hayibo mngani, idrama ingaka. Idrama nje ingaka. Hayibo mngani. Bese ngephi isidingo sayo yonke lento? Because phela ubungafika endlini sikhulume as usual. Mina nawe masinenkinga besihlala phansi sikhulume sibonisane. Then mase siyasolve. Inkinga uvela uphakamisa umoya mngani. Mngani Manje angikhona ukukhuluma nawe. Yabonze lento yenza la mngani inyongo. Sesigcwele all over thina sesigcwele umhlaba wonke manje mngani. Into encane bengalungiseka. No phela akhona ima. Yehlisa umoya umuzi ukuthi uthini. Then emva kwalokho nawe uzothola ithuba lakho lokuthi ukhulume yabo. Hayi kodwa uyangihlanyisa shame uyangihlanyisa. No. Yazi ngiyahlanya. Okay fine. Ngike ithuba kakhulu. Yebo. Mngani uyazi ukuthi sathe sisuka ekhaya siza la eThekwini. Bahlalisa phansi. Ogogo bahlalisa phansi basitshela ukuthi iTheku it's not good for thina, alikho right for thina esingamantombazane kakhulukazi. Sisuke emakhaya vele impilo yala iyashesha thina siyazi. Uyabo? And bengitshela ukuthi mina nawe yalaba sinikazi zona sophila ngazo futhi lana. Kodwa njengamanje usushintshile. Buya kuyimanje ugqoke ibhuluku. Ekubeni thina ekhaya besingagqoka ibhuluku. Kwazi kahle lokho. Ekhaya lakho nasekhaya lami besingagqoka ibhuluku. Ugogo washela kahle ukuthi ibhuluku labafana ayi thina singamantombazane. Njengoba sigqoka iketi emfeshane. Into ubungayenza ekhaya. Shonephi mngani ukuyihlonipha. Esikoleni uzosalela emuva. Kahle usalele kahle. Usalele. Okubhlungu ukuthi mina uthi mangibuyele ekhaya mina ngibuyele nesitifiketi sami. Wena uzobuyela nani mngani? Futhi yabonze le nyonga ayikhulumayo angisakwazi ukuthi ngimele. Ngakwazi nami ukuthi ngikhulume ngiphethe uba ngikhulume. Yes, the floor is yours. Now ungabeka ukuthi mhlawumbe ngabe lokho akukhulumayo khuluma ngokuqiniso noma yonke nje lento ayikhulumayo kuncane kuyiqiniso okuningi nje amanga. Kodwa okwesikole angiwazi. Mina esikoleni ngihlezi ngifocusile. Mngani ukhuluma Ngesikhathi sami time ngiyahamba ke ngiye ema-clubini because vele yabonje isikhathi sanamhlanje vele umhlaba sonakele ama-2K awuqedile. Isikhathi esincane sitholayo kumele ujabule. Uma uthi ama-2K aqedile uyayifaka nawe lapho. Hayi vele nje sifike umhlaba sonakele but so nje nami ngafike ngahlala phezu kwayo lo. Iyona ke lento ekhalisa umngani wakho nje ukuthi wena usuvele ufike uphila. Yes. Ucabangela ikusasa lakho nokuthi ekhaya ubashiya ubathembisa ukuthi wena uzobuya nesitifiketi but lempilo usuyiphila la isiqala ukuphatha. Imani ke wangathi nawe bhuti usuhlangene naye lo sisi. Hayi no. Uhlangene naye manje. Mina ungangifaki nje ntombi mina into engizamayo la ngizama la ukuthi ngoba uchazile phela ukuthi ukubizele la. And sengibonile sengizwile nawe esathi lakho ukuthi wena ngathi kahle uyayiphikisa yonke lento. Kanti into ayishoyo ukuthi mfethu ucabangela wena nekusasa lakho nokuthi ushintshe impilo yakho. Ukukhulumela konke ekuyimini. Ukhulumela ngisho indlela engigqoka ngayo. Hayi uhlangana naphi nendlela engigqoka ngayo mina? Umuntu ugqoka ngendlela athanda ngayo. Ukhaliswa ukuthi ngoba usugqoka kanje ubungagqoki kanje wena. Yayizo lonto lo. So sesifundise singathola ukuthi mhlawumbe into edala ukuthi ugqoke kanje manje yini? Isiphi isizathu? Ngeke bhuti.
ngeke yabo nje endlela onigqoka ngayo angazi ngizothini kodwa nje ayikho into engishintshisile like ukuthi ke mina vele ubumnandi ngiyazithandela ne-fashion ngiyahambisana nayo. Nini mngani? Mngani siseThekwini lana phela. Suka niphuza utshwala. SiseThekwini mngani. Esontweni ngicela nikuya. Angiphuzi utshwala mngani ngiyabhlehlisa. Angiphuzi nje ngiyabhlehlisa. Ayibo awumeke ntombi mawuthi uyabhlehlisa usho ukuthi uyaphuza nje lokho ngiyabuthinta mase ngiyabhlehlisa. Emakhaya bungaphuzi And ubhuti nje. ngizwe kuthiwa amatafuleni uyena suke phezu kwawo. Ukuthi uqale angikwazi. Akhona yini kodwa akhona? Angazi ngizothini mngani. Ukhulumela yonke into engiyiyona. Awucacise imake awucacise mngani. Ufunani vele mina? Ufunani? Mnganami ngifuna ushintshe indlela yakho. Eyiphi indlela? Ukhulumela abangani aba-right. Uzinhle right for mina. Right ngani? For mina mhlawumbe ayikho right for wena kodwa right mina ngani? Lo muntu lo mngani kuba banezimali. Umanze lo muntu lo wena uyasazi isimo esishiye ekhaya uyazi ukuthi ekhaya babheke thini ukuthi masiphuma la sikhona sifuna umsebenzi sibondle wena usuphika nozinhle noma engafeyila uzoqhubeka phila Usukhohliwe uzokwenza njani? Hey ngiyanizwa kona ngiyanizwa niyakhuluma kodwa mngani uyasiza kodwa ngizozama ukushintsha kodwa ke nje hayi yokuthi ngihlukane nozinhle uzinhle umngani wami naye nje sekusiya khona ekutheni yabo abe usisi wami afana nokuthi usisi wami. Okay akhona it's fine. Ayikho inkinga la ukuthi ungazwani nozinhle noma uchoose abangani noma uwenze. But umngani wakho lo into azama ukuyichaza. Umngani wami uthe uzinhle uyi-bad influence kumina. So manje angazi ngididekile. Mngani wena ubona? Wena umbone right uzinhle? Uzinhle u-right mina ngimbona ayi-right. Uma uthi right usho kanjani? Like uyafocusa nasesikoleni uyahamba umnandi nge-spare time sakhe. Mngani usho ukufocus lokho ukuthi akunika imisebenzi athi ngicela uyimbhalele mase kunika imali akuthengele utshwala emaklabini. Awuhlangani ke wena nakho lokho. Ukunika nemali ukuthi athi ngibhalele. Hayi anihlangani nakho lokho nina nobabili. No Kahle lana imali ngiletheleni vele. Ngilethele lo shit wonke lo. Akhona yazi sithini ngithini mina njengamanje. Ngithi mina wena uthi mina ngizosukuma ngihambe ke. Akhona ehlisa umoya dali ehlisa umoya. Yabonze le nyongo le angilethele yona la. Uyabona nje njengamanje phamisa umoya usubiza izinto ngeenyongo kanti thina sikho lapho ntombi. Into ezama ukuyichaza la iyodwa. Ngithi mina uzinhle wena uyambhalela ama homework bese umnika imali. Ukhona ngiyakwenza lokho and mngani wami lo angeni khona. Usuyi-lecture wena manje. Sukhona abantu usenzela abantu. No ukuthi ngishayiwe ekhanda vele inkinga yami leyo. Iyo-ke lento esihlukumezayo nathi ukuthi ushayiwe ekhanda. So ngithi ngingathathi lokushaya kwakho ekhanda bese exactly because into eyenzakalayo la sifuna wena. Wow sekumngani wakho futhi lo. Sozwa ngayi nawe. Baye ayicamina mina ngizohlanya. Akhona. Okay fine yabona indaba khona sizoyiqeda. No akhona it's not about ukuthi uqede indaba. Ngicela njengamanje ubuyize emhlabeni ehleli kuona la eSouth Africa. Ngisemhlabeni vele. Yes. Uyasizwa sithini? Ngiyanizwa. Sithini? Ngikhomentela impilo engiyiphilayo like ngifuna ngiphile impilo ethandwa yini. Ne. Mngani ayicela ubeka futhi lento leyo. Mngani ayikho kanjalo lento leyo, okay? Into engizama ukutshela namngani ukuthi siphuma emakhaya mina nawe. Siphuma ekhaya elingathatha entweni. Kuyahlusheka ekhaya mngani. Ngifuna ukuthi ushintshe indlela zakho mngani. Ukhona ukuthi ubuyele endleleni lethina esasuka siyiyo kaze sifika la eThekwini. Yes. Hayi lento yenzayo. Angizami mngani ukuthi ngikhulumela into eyiqokayo, ukukhulumela abangani, kodwa inqumo zakho. Ngicabangela ikusasa lakho la mina. Yebo. Akukho kunye. Hayi, ngiyakuzwa mngani. And mngani uyazi ukuthi amantombazane manje ayashona amayami, ufuna ukuba njalo nawe, ufuna bafike bahlebe ekhaya abafana uyabazi banjani akithi? Akithi uyabazi mngani. Cela manje usuzama ukushintsha. Mngani sekukuningi ngithe ngiyakuzwa mngani. Ngizozama ukuthi ngishintshe, kodwa ke leyazi inhle uzinhle mina naye sisuka kude naye. Uyazi nawe ngeke ngize ngiyeke ke yazi inhle. Kodwa lokho ngiyakuzwa ngizozama ukushintsha. Mawuthi lokho kunye usho ini nani? To be specific. Lokho akushoyo ukuthi ngihamba ama-club umsebenzi wami wesikole angisawunaki what ngibhalela abantu sikhona sisesontweni njengaqala. Ngizoya. Kodwa ngathi awunasiqiniseko sokuthi lento uzoyenza. No but ngizoyenza.
Mngani angifuni ukuthi wenzele mina, cabangela ikusasa lakho nje kuphela. Yes. Ikhona lokho. Ngiyakuzwa mngani, ngiyakuzwa. Kodwa isidingo salento besingekho. Kodwa-ke ngoba sesidlulile lapho, it's fine. Ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa mngani, kodwa bekufuzeke Thomo. Bekufuze bengana-choice. Mina ngicabangela wena la kukho konke. Izinto engizenzayo ngisuke ngizenzela wena. Uma kuthi kuphatha kabi ngiyaxolisa kakhulu. Because uyamuzwa mfethu umngani wakho ukuthi akafuni ukulwa nawe but ufuna ukuthi mfethu uzame impilo yakho nenze lento enayisukela emakhaya nithi nizoyenza la eThekwini. Ningadidiswa impilo beTheku nokuphuthuma kweTheku indlela iphuthuma ngayo bese nawe uyadidiseka. Because into ayifuna kuwena impilo engcono nekusasa eliqhakazile for wena. Uyayizwa lona? Yebo futhi ngiyamuzwa. Yes, akekholwa nawe. So siyathemba ukuthi ngempela lento othi uzozenza mfethu yabo? Ha ngiyathembisa. Uyathembisa? Ngempela uyathembisa. Yeah. Siyabonga kakhulu. Ngalo ungafiki ngishayeke lapha ngisifike. Uyashaya akhona? Ngiyayithela mina eminye. Uyangazi naye. Yabo nje yonke le mesa ayenzile hayi shit. Ngiyaxolisa mngani. Ngiyamxolisela kakhulu kulolu daba futhi akhona bengayona inhloso yakhe nayo ukuthi kuze kufike kulapho ukuthi nawe uzudinga ngale ndlela odinga ngayo. But ithemba lakhe bokuthi mfethu ushintshe impilo yakho, nizama ukuthi nihlanganise izinto nenze njengoba nanithembisile emakhaya ukuthi nizokwenza. Khumbula impilo iyashesha mfethu. Samncane kabi, sengalungisa impilo yakho, wenze yonke into ngendlela na ukuthi ukwazi ukujabulisa umndeni wakho nefamily. Wonke umuntu abe right. Yabo lona? Yebo ngiyakuzwa. Alright. Uyasizwa ngisho? Yeah. Alright. Usumzulu mama. Hayi ngimzila, ngiyathemba ukuthi mngani uzoshintsha ngempela. Lokho okushilo manje uzokwenza. Alright. Wena ke njengamanje khona indlela esikusize ngayo thina ukuthi usibhalele noma mhlambe khona osafuna ukuthi uku-add noma seku right nje manje. Hayi okwamanje seku right kodwa asithemba ukuthi uzoshintsha naye yabo, asithemba ukuthi kuba khona kweni yabo kuzomenza ukuthi ashintshe indlela zakhe umzwile futhi. Kodwa ngiyabonga kakhulu ukuthi ningiphendule manje ngibhalela. Ngiyabonga kakhulu. Bafowethu namhlanje siyiphetha kanje naku akhona uyathembisa ukuthi mfethu uzoshintsha indlela zakhe akwazi babuyisane nomngani wakho balungise inkinga afocus nasesikoleni aphinde akwazi ukuthi ajabulise umndeni wakhe. So bafethu socela ukuthi niqhubeke nislike nicomment nakulona udaba la namhlanje niqhubeke nicomment kulona nisho mhlawumbe ukuthi ingane mhlawumbe yini eningayibonisa ngayo iziphi indlela ekufanele yenze ngayo nokuthi ingachuza abangani abanjani mayifike eThekwini because masithatha ukubheka uzindle ngathi akekho right for akhona ngokusho kamngani wakhe yabo. Bafethu njengamanje ngibone kungcono ukuthi ake ngimdonsele eceleni akhona mhlambe ukuthi kwazi ukuthi abhodle kahle without umngani wakhe because ngiyabona ukuthi ikhona indaba la ngaphakathi kuyena angathi akafuni ukuyicacisa ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So akhona Yebo futhi. ngicela ukuphinde ngikwamukele futhi. Yebo. Mfethu usuchazile istory sakhuluma la nomngani wakho. Kodwa manje ngiyibone kungcono ukuthi ngikubizele eceleni ukuze ukwazi ukuthi ugonyuluke kahle engekho yena because mhlawumbe ngenza ukuthi kukhulu okudlayo ngaphakathi ukuthi awukwazi ukuthi ukhulume phambi komngani wakho yabo. Yebo. Alright ngicela ukuthi ungichazele uzindle umazi kanjani lo zindle lo okuyena oyinkinga. Uzinhle ngasho ukuthi umngane ehlangane naye esikoleni like ngihlangane naye esikoleni. Kwawukuthi mina naye senza i-course eyodwa like sifunda sobabili esikhathini elilodwa. So like besijwayele ukuthi abo ma kwi break time ukuthola ukuthi like vele nami bengazi umuntu because amahle yena ubenza enye course mina ngenza enye course. So uthola ukuthi nge break ngizohamba naye uzinhle like siyodla naye for lunch then yaqala lapho i-connection yami nozinhle. Yaqala lapho connection yami nozinhle. Futhi ke nanokuthi mina ekhanda ngishayiwe so kwesinye isikhathi bothola ukuthi like uzinhle mhlawumbe umsebenzi wesikole esinikezwe wona akawazi like aka-understand then mina ngimthathe ngimbeke ngim-understandise sometimes ngimbhalele nama homework wama class work like yena vele kubo ngathi badle zambane likaPhondo. Yeah like mina vele ngizukela emakhaya Nkosi yami vele nasekhaya ikati nje lizilalela eziko. Bengibuye angikwazi ukuthi angike imali for ilunch. Yeah like ngama weekend ke ubuya ngifonele kube ukuthi siyahamba like uthi siye eclub thizeni sola ukuthi nami sengiyahamba nakhona ngihamba ngine enye ingqondo ithi angihambe enye ithi angihambe because kumele ngenze umsebenzi wesikole kodwa ngihambe ngoba uzinhle ngiyamthanda ngani ukuthi ngimphoqa
ya. So wena ungakubeka caca ukuthi kahle kahle ezinye izinto awuzenzi ngoba uthanda usenzisa ozinhle. Ya ngingasho kanjalo bhuti ukuthi angisenqina ukuthi ngimphoqe. Nje ukuthi ngimphoqe. Alright. Ngoba manje kodwa wena kuzinhle unjani uyamthanda umkhonzile kwenzakalani? Hayi ngingasho wona bandla ngimkhonzile. Kuyikona ukuthi ey'ntweni ey'ningi hayi umngani wami uyabuthanda ubumnandi, thanda ubumnandi too much. Funa sihambe nogayi bamapholo. Yabona nje. Mnandi uyabuthanda. Notshwala-ke. Mawuthi ufuna nihambe nogayi bamapholo wakwayenza leyo nto ukhona wena? Hayi sake saya kwenye club thizeni. Hamba nabo ogayi laba bamapholo. Kodwa understand ukuthi-ke kahle kahle umngane wakho ukhalelana. Njengoba nawe uchaza because mase nihamba nogayi bamapholo kungenzeka noma yini lapha. Yabo? Yebo. I understand. So njengamanje ke uyabona ukuthi uzinhle kodwa uthi uzokudonsela weni makuthi uqhubeka naye. Ngizoqhubeka naye but sengizolokhunja sengizozama ukuthi ngivule ingqondo yami. If ukuthi ngibone ukuthi no senza izinto engasile. Ngimtshela ukuthi no zinhle yabo lesiyenzayo manje ayisile. So kuzomela siyeke. Alright. No ayikho inkinga mfethu ngikuzwa kahle. Kodwa ke into ebalekile la ngifuna ukuthi uunderstand ukuthi into emali ihambe phambili la ngoba nifikile nila eThekwini. Into ebalekile kuqala ilena izela ukuthi nizokwazi ukuthi nishintshe isimo emakhaya yabo ngoba usho ukuthi ekhaya ikati leleziko kazinhle banjani badle izamba nelaponto. So awukwazi wena ukungitshela ukuthi uzoqhubeka nozinhle ube serious aqhubeka kwenzise lezi zinto azenzayo aphinde akubhalise umsebenzi wakho wesikole. No ngizom-avoid manje but ngizom-avoid ey'ntweni engingasile. Oh uzom-avoid? Ya. Uyathembisa? Yebo ngiyathembisa. Because mfethu ngempela ayidumi kanje mayizohamba. Ya ngiyazi nama ayidumi nje. Alright good. Sibonga kakhulu for lokho. Nanokuthi sibonga ukuthi ugcine wehlisile umoya. Ngoba umngane wakho mfethu akaxabani nawe. Into ayifunayo nje ukuthi nilungise into yini iye phambili mfethu. Nithembise nenze zonke lezithembiso enayithembisa emakhaya. Yabo? Yebo ngiyakuzwa. Yeah mfethu. So the choice is yours. You gonna decide it. Either you ungaqhubeka nozinhle and you focus esikoleni okwenzakalani. You gonna decide. Thina sikwazi ukuthi sikudecide umdala mawungaka mfethu yabo? Yebo ngiyezwa konke kulele kumina manje. Kulele kuwena ntombi. Ngiyezwa. No mfethu. Sizozama ukushintsha. All right. Thank you very much and thank you for coming. Nokuthi usithembe nje ukuthi sizokusiza yabo. Nami ngiyabonga. All right. Bafethu thatha lezi intambo ngibuyisela kunina manje singithi mina njengamanje sigoqa kanje yanamhlanje ngethemba lokuthi uAkhona uzokwazi ukuthi alungise into zakhe nomngane wakho weqiniso. Kodwa kwamanje angithi mina ngiyanincanywa nginithanda ibhadi qhubekani nislike nicomment nishare sihlale nani nje ukuze next week siphinde sinilethele enye show emva kweshow. Danko. Bengathanda ukubonga uhlelo lolu abangani bethu ukuthi ngithema ngibhala lo basabela bashesha futhi ngingaze nje konakala. Ngiyathemba ukuthi uAkhona ungilaleli and izinto lezathe uzoyishintsha uzoshintsha ngempela. Kuthi nje mina bengifise ngathi nje ngavela amiyeke nje lozinhle wakhona ngoba vela akekho right. Noma ngimuzwa akhona ethi uzoshintsha kodwa masekhona uzinhle angiyiboni nayonzeka lonto leyo. Kodwa yasithemba ukuthi uzoshintsha njengoba eshilo. And another thing ukuthi angifuni mina ukumluza uAkhona. Umngane nami impela sisuka kude mina naye. So lozinhle lo isiphazamiso nje. Esikhulu futhi ilokho nje engikufisayo, ilokho futhi engikufunayo kahle kahle. So ngiyabonga ngisho abangani bethu ukuthi bafikile bazongisiza. Bafowethu sesifike ekugcineni kweshow yethu for namhlanje. Kodwa ke into engiyibonile mina la ukuthi uzinhle akayena umngane oright kuAkhona. Ngobani uzinhle uyamenzisa uAkhona izinto without uAkhona ukuthi avumelane nalonto ukuthi singayenza noma singangayenza. So lonto leyo iyatshengisa ukuthi lo muntu akayena umngane oright for wena. Nginethemba ke mina lokuthi uAkhona mfethu uzokwazi ukubona ukuthi uzinhle akekho right for yena. Because nani lapho emakhaya nginene show nani nemibuzo eminingi eniyibuza yona ukuthi kahle kahle ngabe uright yini uAkhona ngabe urong yini. Kodwa leyo ilula kakhulu for nina ukuthi nizokwazi ukuthi sikhulume nani lapha kuma comment sibone ukuthi nina olweni uvo luthini. Because lonto leyo izokwazi ukusiza umntwana sikwazi ukuthi simtshengise ukuthi kahle kahle yiphi indlela lokuyiphatha. Because la eThekwini bafethu ziyaduma kwenzeka noma yini ngasikhatsini. So ingane yakho nawe ngeke uthande nawe ingane yakho ukuthiwa isiyeke isikole
isibhizi yadansa yenza ukuthi nokuthi kuyiyona nto ongayifiseli enye ingane yomunye umuntu. So thina the reason why sila ukuthi sizosiza abantu base South Africa ukuthi bakwazi ukubabone ukuthi lo right lokhu akukho right. Iyona nto esiyithandayo le, iyona nto ejabulisa wonke umuntu bafethu. So mina ngeke ngithi nje okwamanje ngibuyisela kunina, nithini nina? Yini into eniyibonayo e-right ne-wrong ukuze sikwazi sihlangane siyi-South Africa, siZulu, silungise le nkinga yethu sibhekene nayo. Danko.